Sekushunquthula uKhuzani pongosetalatsha uMenzi. uMenzi uvela kule video edrive imoto yakhe lingisela uKhuzani. uKhuzani wakwaveza imoto yakhe ukuthi iyasensa uma ilandela enye imoto iyasibrekela uma overtaker ungakazi indicate ayiki lelo side. Wayeveza ubuhlakani netechnology ephethwe imoto yakhe. noMenzi naye akafunanga ukusala ngaphandle waseveze yakhe. Kodwa bekhuluma sakutalapha. Yabo njengamanje. Iyagijima. Angiphethe lutho. Ngilandela itekisi zobona uzobhrika manje emva kwetekisi bo ebrikayo. Angibhrikeli lutho. Angibhrikeli. Ha. Awume Ngibukani inyawo ngithatha la ileni ngenayo manje. Buka lezi ngise speed bo. Buka speed. Buka speed. Bo. Yabo. Yabo njengamanje inyusa speed ngoba iyabona phambi kwami akho lutho. Nathi sikezi ngizongena emva kwale muntu izoyibrika yona. Khombisa inyawo zami, khombisa inyawo. Yabo? Izoyibrika yona izoma. Buka la dashboard. Faka ngabe bona abantu. Iyayibona inyamonto phambi kwami. Siyayibona. Okay, ngisika le moto. Faka khombisa speed ngisika moto, khombisa inyawo. Khombisa inyawo. Akho lutho. Khombisa phambili. Okay. Iyanyuka. Siyahamba yabona phambi kwami akhomo. Ngifuna ungene kule moto. Okay, ngiyangena emva kwale moto eblue. Buka speed ke ubuka yonke into izobreak uzoyibona. Izosehlisa manje sehlisa. Bukani ya. Izosehlisa manje speed iyabona ukuthi phambi kwayo kunemoto. Uma ingama le moto phambi kwayo izoma nayo. Uma isisuka le moto phambi kwayo ihamba izosuka nayo. Uzoyibona. Iyasehlisa. Ishiya ibanga elide. Uma ngabe ufuna ukuphumela inini unga indicateanga ngeke izikuphu iphume izobuyela nebon bukani yebo jama khona umuntu iyamela mawe wale wathi overtaker ungazange indicate ayilapha uyayibona njengamanje akho umuntu lapha buka phambili shuthi inyawo umuntu yahambela buka mawe wathi overtake ubuya ngapha kashaya indicate khohle le moto lena mangabe ocela bengafuni ukuyigezi yakhe buka khomisa phambili uyibona iyahambela akho umuntu iyagijima speed